So mfowethu ukuba bewuyithekeni ubuzwazisa amajida akho. Hayi numba. You think you're funny, do you? Funny. Hey yo, it's your boy One and on the battle Tumelo. Insizwe ndeshanga balimnyama kodwa shongololo ntombi zimqoma ubasanda amagama akhashila ngawo. Kungebani bobuhlaksibo besonke sitwana samhlolo esiguquguqukayo ngekwasiqonda besifase mabala engo. Umavula kuvaliwe kufazwe imlando aseqophi landelana asiqede iziboko zensizwe. You know what they say? Keep on pushing what you are pushing or keep on pushing what I'm pushing. Push it until it's proven. That is our slogan. Rike says, do it for the culture and I say do it for people. Ebafowethu sisendaweni yesigameko bathi kwamashe esinqonqaweni. Indawo etume ngobugebengu kuphela. Ungayibona inhle ebusuku kodwa emini ikwahela ngiseduze la kwamfowethu nodadewethu yabona nje nobuhle bami ngigqamile njengokugqama njengokugqama kwabo bafowethu angenibingelele nginamukele ukuthi interview show Sakwamukela nawo. Yebo sanibona sanamukela. Yebo bafowethu nginembuzo la bafowethu engifisa ukunibuza yona ku episode namhlanje basi episode 9 anganobe ningangivumelana ukuthi nginibuze leyo mbuzo. Uyazi quality Nkosi yami. Hlala phezulu kwawo. It's about to go down. All right. So umbuzo wami oqala, how much have you spent to your girlfriend? Hey y'all, come look at this. Mali ayikho. Washe. Wena dadewethu. Ungibuza lo mbuzo vele ngoba uyazi ukuthi ngidlalela le team le akusenani. Mina ngispenda nawabi imali Nkosi yami. Ngingaspenda yonke nje imali Nkosi yami ku girlfriend yami. That one we are not going to tolerate at all. At all. So mfowethu ngicela ukubuza kuwena luthino lwakho uvo ngegirlfriend allowance. Uyakholela ngithini umuntu wesifazane kunemali ekumele aphiwe yona just for ukuthi ujola nawe. Somebody come look at this. Phela mfethu. Manje uyiphe phela mfethu ukuthi nawe uyakuphi yabo ngeke ngisongisole intombazane ngithi ngiphi imali mina yenzeni kangaka uyazi le mali uthi ngithathephi mina. That's what I'm talking about. Yebo leyo nto leyo. Mfowethu. Alami uvo ukuthi mfethu okay imali ayibalekile emjolweni ne but kukhona lo bona ukuthi okay imali ibalekile. What do you mean by that? Lo mali leyo ncane angisho ukuthi mina ngokwami because mina ngijabulisa noma imalini ngishisho umle angijabulisa. Yo, keep that lesson to yourself. Lezo nje liphume ngothando nje emntweni wami ngiyabonga kakhulu. All right, so my following question, ungakethana ukuthi umuntu wakho akuchithele noma kube wena ochithela yena? Look at this. Hey mfethu hayi. Ngeke vele ngimchithele ngangichithemi ukuthi manje usuke ngingazi ukuthi angichithele noma angichithele yabo. Sure. Kodwa sonke siyazi ukuthi asikho loyal yabo. Basikasa abantu abaloyal yabo. I am the one your son don't. Ngingachitha mina mfethu yabo leyo nto le noma ngingazi ukuthi uyachitha yabo leyo nto le. Bengicothi mhlawumbe ngiyazi ukuthi uyachitha noma akachitha yabo. Bengizohlala ngibe loyal. Manje ngeke ngize ngibe loyal nami yabo ngoba nangazi ukuthi uloyal yini. Yabo leyo nto. Yeah, boy. I am the one your son don't. Mfowethu dadewethu ukuthini lokho uvo ngalokho? Ilula nje lento Nkosi yami ilula nje. Okay ngithi mina angeke ngikhethe ukuthi angichithele angeke ngikhethe ukuthi nami ngicheat. What do you mean by that? Because umuntu umthanda awucabangi into embi. Like you can't just think ukuthi umuntu wakho uyakuchithela ekubeni ungakazi umbone lutho ukuthi uyakuchithela. But isikholele zempawu. But don't do that. Ungacheat. There's no need for you to cheat. Kunalokho umuntu vele umiyeke insita ayithandayo. Qhube nempilo maningi amantombazane la ngaphandle. She's got a point. Nabafana ngithi nisibani. Alright, so bafowethu kunento engizwile la kuthiwa izintombi zenu zinifaka ku archive chat and another thing kuthiwa kunalento ekuthiwa lock chat ku WhatsApp. So mfowethu wena ngokwakho nginembuzo emibili engifisa ukubuza wena ukuthi uzizwa kanjani umuntu wesifazane ofaka ku archive chat nomuntu wesifazane oshe one number zabafana efonini yakhe athi we bayangishela kodwa lezo number akayidelethile akayiblockile. Akiyacaca phela ngisamthemba phela lo muntu leyo ukuthi ungahlala inamba zabafana ngikhona yabo le nto le because intombazane loyal mfethu yabo mfethu uma ukuthi khona abafana babathekisa mfethu angayazi lo number le kumele angaphendula ngitshele mfethu ukuthi kusho wacima inamba kanje angithi yabo le nto manje uma usuba entertainer ke usubaphendula mfethu sokushidi ke loyo.
uyayibona leyo nto leyo. So wena dadewethu kuthini kwakho ukuphawula ngomuntu wesifazane ojola nayo okufaka ku-archive chat noma akufaka ku-log chat, kodwa futhi on the other side uyathola ukuthi kunabantu abamshelayo lezo number uyigcinile efonini yakhe akayiqanga ukuthi ayidelete noma ayiblock. Kuthini ukuphawula kwakho ngalokho? Yabo mina Nkosi yami, as much as othi lo muntu loyo uyamshela but inamba sanayo, that means uyamfuna lo muntu noma umuntu omgcinele wena mina engakwazi ukuyenza. So why ngoqhubekeke nabo ke mina ngisale eceleni? He make me proud. Hayi uyaza gadla both side. So mfowethu ukuba bewuyithekeni ubuze wazisa amajida akho. Hayi number. Hayi number. Uqonda ukuthini manje mawusho njalo? Hayi number. Bengizozisa lo yabo. Hold on. Wait. Hey. Okay, imana mfowethu. Shuthi kahle nathi ezamajida siyafana namantombazane. So wena ubuzozisa umuntu onemali. Mfethu. Tenjalo nje mfethu. Kuba ngevele nje mfethu. Yabo mfethu ngiyophaka nje mfethu ngithanga ngiyakasibanibani mfethu abonke ngize ngibuye nalutho uvuka phela mina ngigene nami. Abona nje la khona uShaka akadiniwe ufufuthele ngoba kudinwe mina ngiyilana nje. No one here is safe. Yabo leyo nto. Tenjalo. Yo. Bafowethu. Dadewethu. Umzimba wami ithempeli lami. That's the only thing I can just say right now. Ukuthi umzimba wami ithempeli lami. Ingami ngizisa nombani, ngizisa umuntu engijola naye kuphela. Umuntu ophilayo ke. Wizweleke lapho. Danko. You think you're funny, do you?